ifoni angisho ukuthi ngiyayigxeka kodwa ngicela ukuba siyibheke ukuthi isithathele obaba bethu ifoni, abangani bethu, omama bethu basobhana ifoni. Asisekho isikhathi somndeni la kwakuhlalwa khona kwagogo kubasa umlilo kubuye umndeni kukhulunywa ukuthi usuku luhambe kanjani namhlanje. Akusekho lokho, uthathwe ile foni. Sibhizi siyayipromota futhi kuphuma amasha, sifuna wona la masha, sihamba kakhulu. Angisho ukuthi ngizoshumayela kodwa ngicela ukuba nje ngudlulise ngihlezi ngusho ngithi kholwani. Mina ngathi mangithatha lesi sihlalo bengiphila impilo yomjitha mina. Ngizela ngenza konke lokhu ukuthi isihlalo ngathi bangihlezi wathi usuku enye indawo manje enjani engcwele. Wathi ufanele ushintshe indlela owenza ngayo. Kwaba buhlungu ukuthi ngihlukana namabhodlela ami nezihlalo. Uthenga for 10 million ngiyikhokhile imali yakhona phelele 10 million imali yami. Sengixakwa ileli dlada kusedladeni lapho leli dlada because she's involved. Ayikho into yake yalunga emhlabeni ukhona umdolomba pha angazi nebhadi noma wachithwa ngesichitho lo. Ngisaba ngisho ungena ebhizinisini naye yonke into anayo. Fana ungabona abantu bamthuka kanjani kuma Facebook lo. Hey, hawo. Angithi iyo lento engikhuluma yokuchaga amadoda, usethi uMakaizer Chiefs yonke lonke usechaga amadoda. Kade kufika abafuna ukuthi hey, akathi kumanga ngathi awukanti niyabona. Ay mina bengingafuni ukukhuluma ungcoma sekhuluma nini. She's out there without permission, my permission. But lalela mntwana ngozi mawumfati wendvoda uyacela angicela ukuye kuthini at least let your husband know ukuthi ngikuthini mase sikubona nje uqhamuka nje angazi besiyaphi mawuthu bamthanda. The Zulus are not happy with her. Fanele kube nelibandla labo make leleya labo. Yebo. Bondlonkulu libafundzise sibondlonkulu ba behavior njalo. Lapha ekhaya. Kodwa yazi ukuthina amabandla kanjalo engathi bathola le inkonzweni koShembe. Maye mina noShembe mina. uShembe kimi uyabona uShembe. Unyani isilima. Manje hey ngiyakwashembe uyabona nje kunendoda emshelayo ukuthi uMasango lo. Uyazi. Uphi hey ngicela ubuye esontweni ngathi ufuna ukuphela lesontweni. Lalela ngomdedeli ayihambi esontweni. Wakuthini ngiyophuma ngiyoflathela ngiyodungama lo akangazi. Akuvuke noma ngabe unom ngishale engane ayingazi ngiyinkosi ngimi. How did I become a king? Ngoba ngumthakathi. Ayizidishile. Ucabanga ukuthi wonke lamadoda angaka eSouth Africa onke afuna uba izilo. Ayizidishile. Ungalwa nami wena. Hey, Bye. le Bye. ngicela endini yami. Nginentombi yami napha uncane yena. Ancenga ngidelela umdolomo. Ngimpa imali wazi uthini? Ngiyagcina. Uzombona uhluphe kanjani umfazi. Ngimfuna aphumile futhi la endlini yami la. Hamba emachobeni. Ade ngibuza stupid question la. Kuduka ngikwazi lalela uyazi wenzeni lengane le. Kumanje kunento yakhayo la. Uyazi induna ziyangibu. Fika induna lapho but yini lenzo womntwana sizula akhela yena. Emzini kaba. Yini lo yakhayo wena. Hey, wothatha lezi iqini zakho ubuye nazo emachobeni. Ngakubeka emachobeni noma Ngijwayela kabi wena. Awusiwe la wakhangela wena. Ayibencane. Akekho umuntu onomfazi la.
ngijwayela kabi wena uzuhlala ngathi u-innocent kanti uyanuka ungihambile wazi uthini yona nto leke ngiyiphilayo ubusuku nemini le yemali ubusuku nemini nje kuphilwa le into mpilo engizoyenza bayedwa ngithemba ukuthi bengicuphile ubuza into yasuka awuthi ngihambe ichunu leli lihlulwa zinkinga zalo nalo linenkinga eshisa bhe liyahluleka ukuyinaka libhizi lothi umdolomba wrong lo mfazi walo ayiphuza nama Nigeria eCape Town lithini ngaye uright yena ngapha yena ulwisa ama foreign umfazi wakhe yena uphuza nama Nigeria lapha eCape Town uright yena usabhedela umdolomba nini ngazobhedela umdolomba wena ngizwe ngabhedela nje umdolomba hayabheda inkinga zekhaya zafuka mina ngazodayela umdolomba nalo wakho kwakufanele afukamela inkinga zekhaya angaphuzi nama Nigeria kuze kuphutsha ama video 99 tshela mina anikwazi unithi umdolomba wrong uma ngabe nithi umdolomba wrong usho ukuthi nonke ninalo iqiniso eSouth Africa umdolomba nje ayikho into wrong ngayo lo thiwa nje uyisilima baba babunyazi unezinto ezintathu zokuzenza manje 1 ukwamkela izilwane eqhamuka kubaba uMisizulu ezoxolisa kuwena 2 ukuthi yenze public apology ebiza intatheli etshela ukuthi unguNkulunkulu omkhulu kangakanani wena yabo 3 ahlambuluka ukuthi kungani ekubize ngesilima ngoba njengoba ekubize ngesilima ikhona into akade libele ifumbethe uyinkinga umuntu odakwa kanti ukubambela iqhubu uyinkinga lo muntu uMisizulu bengadakiwe lapha ubeventa uyaventa lo muntu angithi ngiyakutshela ubeventa ikhona into ulokhunja uShemba amenza yona okufanele ayihlambuluke uMisizulu angithi ngiyakutshela mina uMisizulu ufanele ehlambuluke ukuthi kungani uShembeze wambuka ngamehlo ukuthi usilima ngoba hayi ukuthi uvele wathi uyisilima ikhona into uShemba ayenza uyena fanele ahlambuluke akahlambuluke ngempela there is more to tell in this fanele ehlambuluke lawo maphepha wanayo inhlambuluko amaphepha nje amaphepha abhaliwe angabhalwa nawo ithuli ingwenye ithe icuthile sibeni phumile emgonqweni manje fusekani zinja hlukana nengwenyama yethu shit thina kwelakwethu kwaZulu sakho la sazi ukuthi inxeba lento kahlekwa umuntu oganiweyo nowaziyo ukuthi umuzi uphathwa kanjani akasoze aze ahleka isigameko la kuvele khona uNdlunkulu erekhoda isilo isilo sithetha njengomnumzane wegceke sithetha njengomnikazi womuzi engeyona umuzi wakhe kuphela kepha kuwumuzi wesizwe sonke sawuphonga namageba senkashana kamenze yaphuza umlaza kameva iphumile ka manje emgonqweni nganiza kwethu ngifuna ukuthi iqiniso lonke neqiniso lodwa osesihlalweni kabalelwa phunga kabalelwa sono kabalelwa sici futhi okube isifundo esihle kakhulu lapha sithole ukuthi udaka liyosala nomnikazi wevideo ngoba unembeza wakhe nabantu besifazane nabe social media kuzomela bakufunde lokho ukuthi intukuthelo iyalawulwa uma ekuhlula intukuthelo kuyilawula bodla komunye umuntu oyikhwapha lakho oyinsila yakho uthethise yena ukuze uthathe inqumo sekukahle mawubuka ukuthi ivideo yesikhathi eside kangakanani lesi yini izovela manje kuneyinkinga neyinxushunxushe ezikhona eNdlunkulu la isilo sethu siqondisa khona igwegwe la siqondisa khona igwegwe futhi sihlakula la kufanele sihlakule khona asikwazi ukuthi isilo ngokuzalwa ngokukhonjwa sibe ngesisihlalo bese silindela thina ubumnene silweni isilo somuntu futhi ubukhosi bobumuntu kodwa indaba enkulu inokuhlonipha isihlalo osesihlalweni akabe wasici ngoba usuka sesihlalo qobo noma amaphutha angaba khona ngani zakwethu thina esiganiweyo thina sazi ukuthi ilawu yini umnumzana mayithetha emzini wakhe ekhombisa ukuthi ufanele ahlonishwe ngegaba ezithize azisho makukhona ufanele kwenzeke noma kukhona la kuyiwa khona
noma ngabe yenkonzweni noma ngabe uye emhlanganweni webhizinisi kubalulekile ukumazisa umyeni wakho uma umlobokazi uganile inhlonipho leyo esimpuli kangakanani ke lapha isilo sitholakala sithetha futhi simgonile kwayena eke uNdlunkulu esimthethisayo sikhombisa ukuthi siyamthanda asimxoshi asimkhombe ngasibhamu asimkhombe ngambese izinhlamba into esiphila ngawo usuku nosuku unelungelo umyeni wakho ukuthethisa eqise ngendlela eqisa ngayo umanini obabili nawe futhi umuntu osifazane unelungelo ungangasho ngelinye ilanga ngathi mina umuntu osifazane emanini obabili angakuthuka akuthuke nangoma wakho umanini obabili ulalele ukuze abhoqineke aqineke ngaphakathi bese nokufunda nawe usho cha makoti wami weqisile lapha enkulumeni nawe umyeni wami weqisile lapha amanzi lawa mawuthi uyabuka isilo sibhekene nempenzima njengamanje mina nophakela umthakathi sibambe impekazulu sawufaka uzulu emlandweni ongasoze wazi wakhohlakala ekuyizungulwaneni ezayo uke wathi lo mfana lo abangamfuni kakhulu oBlack Coffee ngoba naku besisangene sebeyabelungu bemnyama bethe ebhuqa kodwa umfana okhuluma iqiniso wathi lento esiyenzile nophakela umthakathi uzulu usazohlonishwa next 1000 years and yonke ireferral izobe irefer kulesimo esibhekene naso mawucabanga ke isilo sisemthandazweni ojule kangaka singasuka kanjani isilo emvuni kwalokho kune stress sezwe istress sethu stress secountry istress sesikole esingazenzile konke lokho kuza enyameni yasisilo uma siyithokozele ngesitela saso elawini singashaya umuntu singakhombe umuntu ngasiphambo likuphi icala lakho ngandza kwethu likuphi icala ngiyocela ukuthi omdala weinsuku alale phe kwethu siwuzulu ngisho emlandweni kaShembe akekho ohlukanisa umlando kaShembe noZulu ayibencane maNazaretha ayidla mahawu ayilwe ngamalongo unyazi ngiyazi ukuthi ludala kulesimo lihlala lesikhulisa ngento eziningi mina ke kuningi engifundayo onyazini ngoba ngaphezulu kokuthi luNkulunkulu waNazaretha liphinde futhi libomakhelwane kimi lingikhulise ngobudoda namanje ke izimo ezinjengalezi zifuna ubudoda futhi isono somuntu esuka sesivele obala so sesifana nesono esesinqotshiwe nesesithetheleliweyo kangakanani isifuba singungubele nyakana sabhoboka umuntu uyakuzizwa isindaba ngithi noma ngabe ubani osethuze kwesihlalo okude nesihlalo owake wembatha nenkosi engubeni onamavidiyo onazo sonke isici senkosi yethu umisa uZulukazi welithini akakhiphe njengamanje ngeke ubulala ubaba phambi kwami ngcono sibulala sonke mfowethu ubaba wesizwe ubaba kaZulu ohlekayo sengathi angahleka ngaphindame ohlekisa ngalento kuma social media ngimfisela isibusiso sokuthi ayengathi impilo yakhe yena ingahamba ihleka njengoba ehleka nje ehleka uZulu ngoba vele uyaliwa ukuthi sikhishwe esicongweni ngakho ngesivume isilo siyazana ukuba ikhansela ngabe sithi ayi asibuke ngenye indlela ukube imeya noma ukube umongameli ngabe sesibuke ngenye indlela cha inkosi yazalwa hlonipha isihlalo Nkosi yethu mnandi namaphutha akho siyakuthanda thina ngicela bonke abantu bama social media abaqhubeka bayiphuzela isitela bayijabulele kodwa bengazoni bengoniwa ngiyacela ukuthi iqiniso lonke neqiniso lodwa asihlonipheni isilo sihlonipheni isihlalo singahlekisi ngoZulu wethu umkhulu kangaka ungosibili emhlabeni wonke jikelele ngithi nishingonyama kaJuda yawashwa lamazwi kwela kwaIsrayeli yathi ongenasono akalithathi itshe amkhandi akho ngisho yedwa wasukuma wena ukuhambela kahle emzini wakho wena ukuhambekela kahle emendweni wakho kodwa usineka nje wathola ukuthi wena wadlisa indoda yafa ngoba kwayena uNdlunkulu ngithi mthetheleleni akakwazi akwenzayo kodwa lapha ekhona nawe uyazi ukuthi wenza iphutha elikangakanani
phambi kwesihlalo sikaZulu, phambi kwesizwe sakwaZulu. Ngithi Shembe Nyezulu lezulu, lalaphe kwethu. uZulu ingubo yakho, nathi uShembe futhi uNkulunkulu wethu. Ngiyacela ningizama Afrika sikwazi ukuthi sihloniphe simene sibucaye ngendlela esisimanga. La senze khona ubuqhawe obuyizukulwane ngezizukulwane sigijima nemfene yami edaladini. Kodwa into ebihamba phambili Zulu washo uCredo Mutwa wathi Zulus are going to be called an enemies of peace and some will be destroyed. Namanje sithi hlangana Zulu, hlangana mhlathi wazanayo. Akusona isikhathi lesi sokuthi singa entertain izinto. Khona imbongolo egcwele lapha lezi eyiholayo ngoba lokhu kuhola kwenu ko Facebook nakulo sanishintsheni nikade nigxeka manje nilwa nathi nophakela idibene ibhexene kodwa within a minute sanishintshile. Angifuna nibone ukuthi ningamakhayiti angakanani. Ithula ingwenye ithe icuthile sibeni. Phumile emgonqweni manje fusekani zinja hlukana nengonyama yethu shit. Ute kulapasi abanomkambi batheso ulaphi bathushala abakosi andile bese ngizela khona ugobaza niluma yabo baza ndimisa akhumbula bakubaba ababeso usala kuthelwa kana nyenyezela obeshe besulu yabo kubafakane usihlangu semadoleni lukasane yabo ngalencela lukasela amadoda kulapha kumthanda khona Kanye koşuz bitti. Bu mesela onlara pırtlamışlar. O mavadini hem tabata. Ya ben kuma kona. Hem sinisa. Ya ben şuna kona. Bu kadar sakayı. Ya bakın çok fazla. Ya bakın.